Mbukeli kubingelele sikwamukele indaba zehora lokuqala emini lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngwakwaSokhela ake sibheke nazo ezinohlonze. United empilo ngqongqoshe omusha umnyango wemfundo esisekelo Sivio Gwarube usexwayise inyunyane zothisha engabazi ubuqotho bakhe ngenxa yokuthi uyilungu leDA ngokuthi kuzofanele zikubeke lokho eceleni zibheke lokho azokwenzela umnyango wemfundo. United Kingdom isizoba nohulumeni omusha ngemva kokuthi Labour Party inqobe ukhetho lukazwelonke ngenqaqa ngemva kokuba ke iqembu eliphikisayo libe iqembu eliphikisayo eminyakeni engaphezulu kweshumi umhololeli iqembu Keir Starmer uyena osezoba ke undunankulu. Ekebeleni ke bukelikela sithi ke wonke amehla azobethe enjoy kumdlalo wesigaba sama quarter final omqhudelwano ke Euro 2024 qhubekayo eGermany. Namhlanje kusihlwa iGermany izobhekana neSpain kuthi iPortugal itholane phezulu neFrance. Ungqongqoshe omusha umnyango wemfundo esisekelo uSivio Gwarube usexwayise inyunyane zothisha ezingabazi ubuqotho bakhe ngenxa yokuthi ulilungu leDA ngokuthi kuzofanele zikubeke eceleni lokho ke zibheke lokho azokwenzela umnyango wemfundo. Phakathi kwezinto ungqongqoshe Gwarube ke asezihlonze ngokuthi zidinga ukubhekisiswa ngokusheshsha ukuthuthukiswa kwezinga lemfundo emazingeni aphansi kanye nokuqedwa kwezindlu zangasese zemigodi ezikoleni eziningi emakhaya. Bukelike asithi qu etolo siyabuya. Mbukeli sikubingelele sikwamukele mangabe usanda ngene udabeni belihambe phambili sithe ungqongqoshe omusha womnyango wemfundo esisekelo uSivio Gwarube usexwayise izinyunyane zothisha ezingabazi ubuqotho bakhe ngenxa yokuthi uyilungu leDA ngokuthi kuzofanele zikubeke eceleni lokho zibheke lokho azokwenzela umnyango wemfundo. Phakathi kwezinto ke ungqongqoshe uGwarube ke yaseyihlonze ngokuthi idinga ukubhekisiswa ngokusheshsha umfundo emazingeni aphansi kanye nokusese zemigodi ezikoleni eziningi zasemakhaya. Umbiko wocwaningo olwethulwa nyakenye ngezinga lemfundo eningizimu Afrika wabeka isithombe esingagculisi inhlobo njengoba wathola ukuthi izingane eziningi kakhulu ezenza ibanga lesibili ezikoleni azikwazi ukufunda ngokuqondisisa lokho ezisuke zikufunda. Lokhu kusho ukuthi nakuba zikwazi ukufunda ukubhaliwe kodwa azikwazi ukuthi kusho ukuthini ngendlela yencazelo. Ungqongqoshe uSivio Gwarube uthi lokhu ngokunye kweinselelo ezinkulu kwazi usisukumela phezulu. We've got to be honest about what are some of the key challenges that are facing the system. One of them that really keeps me awake at night is two of them. The one is our numeracy and literacy rates, which are way behind where we should be in terms of and even our peers on the continent. And number two, the issue around pit latrines and the fact that there are still pit toilets in schools where children 30 years into our democracy are still being, dying from drowning in pit toilets. Ungqongqoshe wexwayise labo abakholelwa ukuthi kubonakala sengathi uzogxila eqhakambiseni imigomo yeDA ngokuthi kuzofanele baqonde ukuthi ujutshwe lokubuyisa isithunzi nozinzi emnyangweni wemfundo. This department has to focus on its core business. I'm not the minister of the DA. I'm the minister of basic education, and I want to assure not only the people in the department, not only the teachers out there, I want to assure the parents that mine is not to come here and play politics with the future of the children. Those policy discussions will be happening separately. Ungqongqoshe Gwarube uthi uhlela maduzane nezinhlaka zonke zomnyango ikakhulukazi izinyunyana zothisha kuzwelonke. Akekho ungqongqoshe ozovunyelwa ukuba zenzele umathanda ngaphansi kohulumeni wehlandla lesikhombisa wobumbano. Bonke ongqongqoshe bazozibophezela kuhulumeni nokuzohlelwa emhlanganweni welihutla ozobanjwa ngesonto elizayo. Lawo ngamazwi kaNgqongqoshe wovisi likaMengameli uKhumbudzo Ntshabeni ngobe khuluma ke nabezindaba eParliament ngohulumeni wobumbano. So help me God. Uhulumende ulungiselela ukusungula izicwangciso eziza kukhokela lo hulumende wembumbano kazwelonke
uNtshabeni uthi ingqonyela zamasebe ngamasebe ziphonononga yonke imigaqo-nkqubo yalamaqela karhulumente wembumbano. The Forum of South African Directors General, commonly known as FOSAD, which is chaired by the Director General in the Presidency, have undertaken work of analyzing the manifestos of the parties to the GNU and will submit a proposal for consideration and adoption at the Cabinet Lekgotla scheduled for next Thursday until next Friday. Politiko anikwe ithuba lokuba aze neyona migaqo-nkqubo ebalulekileyo kwindibano yeCabinet kule veki izayo. You've got this requirement that say you cannot have all priorities included. It will be difficult to implement. You then say what then becomes a filter of the priorities. And we have indicated that our filter is the National Development Plan goals and targets. In terms of vested in me, kulindeleke kuba umongameli Cyril Ramaphosa abhengeze inkqubo karhulumente yale minyaka mihlanu izayo xa kuvulwa ipalamente kwiiveki ezimyo. Emva koko kufuneka amasebe aziyamanise nale nkqubo. So when we have adopted the plans, we just don't merely say go you're on your own and do as you please. There's a department that oversees that plans that the departments have done are aligned to the MTSF as agreed. uNtshabeni uthi amanani amalungu yeCabinet khange ancitshiswe ngenxa yesisivumelwano sorhulumente wembumbano. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani. Okhulumela iqembu umkhonto wesizwe uNhlamulo Ndlela useqinisekisile ukuthi leli qembu lisazoqhubeka nokumangalela ikhomishana yezokhetho ezimele kuleli IEC njengoba ke ngenyanga edlule leli qembu lanike lenkantolo yezokhetho ukuyofuna inkantolo ukuba inqumo ukuthi kwakunomkhonyovu kubalweni kwamavoti okhethweni likazwelonke. Kepha ngolwesithathu leli qembu lethule isaziso sokuhoxa kwesikhashana njengoba lisaqhubeka nokuqoqa ubufakazi. Iqembu umkhonto wesizwe lithi emva kokwethula isaziso sokuhoxa ukumangalela iIEC ngaphambi kwenkantolo yezokhetho ngolwesithathu, lokhu akusho ukuthi liphonsa ithawula, kepha lifuna ukucubungula ukuthi ingabe inkantolo yezokhetho inalo yini igunya lokusingatha lolu daba. And there's nothing wrong with changing strategy in terms of how you present that evidence and at which court, for instance, you can present certain evidence. There's elements of criminality there, for instance. Is the IEC a best platform for the presentation of criminality? That's another question you need to take into consideration. Njengoba bekunokuqagula ukuthi MK iyahoxa isimangalweni sayo ngenxa yokungabibikho kobufakazi obanele, uNdlela uthi banabo ubufakazi futhi bayaqhubeka ukubuqoqa. Look, the evidence we have is in the form of the slips, okay, which we've collected from various VDs, and we've got a team that is working and collecting all of that, and we've collated all of it. Certain discrepancies in terms of the votes that were voted against, in terms of what was voted and what was actually kept in the IEC. uNdlela uyayichitha yokuthi iqembu iMK azange lilandele imigudu efanele okumele ilandelwe amaqembu uma ephikisa imiphumela yokhetho ngwesigatshana u65 weIEC. We went to the police station, we presented the evidence, we got an affidavit with the police station, we've got case numbers open, and we've submitted those as per section 55 of the IEC. Umbiko uSihle Dlamini wezindaba zeSABC. I-United Kingdom isizoba nohulumeni omusha ngemva kokuthi iLabour Party inqobe ukhetho likazwelonke ngencaca ngemva kokuba yiqembu eliphikisayo iminyaka engaphezulu kweshumi. Umholi waleli qembu Keir Starmer uyena usezoba undunankulu. iLabour Party yaseBrithani inqobe ngamalengiso ukhethweni njengoba iGB Conservative ebisibuse iminyaka e14. Enkulumweni ngalowo ozoba ngundunankulu manje uKeir Starmer weLabour Party uthe sekuzoqala inguquko. You voted for it, and now it has arrived. Change begins now. Rich Sunak we-Conservative osededa kwesomndunankulu eBrithani kulandela ukwehlulwa kweqembu lakhe ubonge wanconcoza kulabo manje waphinde wahalalisela uStarmer kanye neqembu lakhe ngokunqoba. I'm proud of those achievements. I believe this country is safer, stronger and more secure than it was 20 months ago.
and it is more prosperous, fairer and resilient than it was in 2010. Whilst he has been my political opponent, Sir Keir Starmer will shortly become our Prime Minister. In this job, his successes will be all our successes, and I wish him and his family well. Whatever our disagreements in this campaign, he is a decent, public-spirited man who I respect. Yizehluli uSunak kodwa ukwazile ukugcina isihlalo sakhe eParliament emlandweni weConservative. Imphumela yakulokhu ingemibi kakhulu. Sekuphela izinsuku eziyikhulu selokhu lelizwe lagcina ukhanjelwa ugesi ngohlelo lokuwonga. Lokhu ke kuyaqala ukwenzeka kusweleka ngo2020. Eskom ithi lokhu kuyizinkomba zokusimama kwenqalazinda yayo nokusebenza kwayo. Ungoti wezamandla uncome isenzo sikaMengameli uCyril Ramaphosa sokuqoka ungqongqoshe kagesi kanye nekomiti likazwelonke elibhekisisa inkinga yogesi. Uthi ukusebenza kahle kogesi kuyinto ebalulekile. The good work by the President himself in identifying the problem, in putting together a plan, in appointing a Minister of Electricity, Electricity Crisis Committee, and the good work that these people are doing is also playing an important role. The Minister of Electricity has played an important role. The reduction in demand due to the weak economy has played a role. The reduction in the intensity, the energy intensity of the economy of South Africa is playing a role. The very high price increases of Eskom are playing a role. All of these factors are coming together. Some of them, within Eskom's control, some of them completely outside of Eskom's efforts. But it's a team effort. It's all coming together. It's working. And I think the Minister of Electricity, who is in fact the face of this reduction in load shedding as a team effort, is being rewarded politically, very handsomely politically, for his remarkable turnaround achievement. Umhlaziyi wezombusazwe uDokotela Oliver Ndou uthi mancane amathuba ukuthi DA ishiyeke kuhulumeni wesifundazwe eGauteng nokuholela ekutheni kuphazamiseke isivumelwano salamaqembu sokubambisana kuzwelonke. Ngemuva kwamasonto amathathu ezingxoxo mayelana nokwakha uhulumeni wobumbano esifundazweni eGauteng, ikhabhinethi eliphezulu ligcine limenyezelwe ngolesithathu ingekho iDA. Kodwa umhlaziyi wezombusazwe uLevi Ndou uthi amaphaphu phansi. Current situation has taught us that the dynamics at national level and provincial level are different, and that is also informed by the performance of the different political parties in those different spheres. And I don't see a negative impact on national level based on what has happened in Gauteng. Le DA uRefilo Ncheke obeqokwe njengephini likaSomlomo eGauteng useshiye phansi. Ubuholi baleli qembu buthi bebufuna ukuthe xaxa kulohulumeni wokubambisana. Government of national unity or the government of provincial unity in the case of Gauteng, we're entitled to a proportional reflection on the basis of inclusivity. Alongqongqoshe ofisi likaMengameli uKhumbudzo Ntshavheni usekhuthaze abaqembu ukuba asebenzisane. Our priority is South Africa. When we said so help me God or I affirm, we were saying our priority is South Africa, but not the political parties where we come from. And as we enter cabinet, we take off the political party cap. We are the government of the Republic of South Africa, and we govern for all. Ebalindeleke ukuba baqale ukusebenza emuva kokwenza izifungo ngolesithathu. Uphiko lwentsha ye-ANC libambe isithangamna bezindaba ukuze lizophawula ngohulumeni wobumbano sanda kusungulwa kuleli. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli SABC uCalvin Dludla. Cebisa sikubingelele sikwamukele endabeni emini. Ingabe lithini uphiko lwentsha mayelana nokusungulwa kohulumeni omusha?
Angibingelele Mansusa, ngibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya. Yebo impela sila besibizo uphiko lwentsha le-ANC Youth League izosichazela kabanzi ukuthi yona izizwa kanjani ngesinqumo esithathwe uNdunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesufi njengoba ke uzokhumbula ukuthi ke ugcine kwazile ukuthi amemezele icabinet lakhe esifundazweni. Sihlalile ke salalela la singabezi indaba kodwa ke abaphathi noma ikhule iphezulu la ophikweni lwentsha ye-ANC bathi ke bayasikhahlela isinyathelo esithathwe uNdunankulu wesifundazwe ngoba sakhiwe nombukeli ekhaya kunabantu asebebadala abakhona la ngaphakathi kule cabinet abacabanga ukuthi bona ke kumele ngabe baphumile bakhulumile ke ngesingisi basho ukuthi ke this is not a pension house kumele labantu baphume baphele ukuze kufakwe ke abantu abasha ke kodwa ke manje ngizokhuluma nosihlalo wayo iANC Youth League la esifundazweni eGauteng uNtsako Mogobe basikubingelele sikwamukele esibukhoma endabeni zeSABC nikhulume kakhulu ngokuthi ke nizonxusa uNdunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesufi ukuthi ke aspexis isinqumo sakhe sokuqoka kwalamalungu ecabinet phecelezi to reconsider. Iqiniso ngibingelele ababukeli sifuna uPremier uPanyaza Lesufi athatha abantu abasha under the age of 35 as much as we accept there are younger people in the cabinet but there are more older people in the cabinet and we want younger people under the age of 35 to be in the executive. That will demonstrate confidence to young people of this province and of course that will then give a leeway of the future that we want to see or envisage in the next years to come. Ngeke ngakhuluma nawe ngenkohlakalo eyenzeka ngo2009 lapho umunye walabo abaqokiwe uNomantu Nkomorali Huku anika khona umkhwenyana wakhe ihlobo lemoto yeMercedes Benz ebiza isigidi samarandi ngo2009 leyo moto yalahleka ingashayelwa ke uye ishayelwa umkhwenyana wakhe nale moto kwathi makubhekwa kwatholakala ukuthi akulandelwa ngemigudu efanele ngenkathi ithonga ngoba waze waxoshwa umunye wayebandakanyeka lapho kodwa nangu ubuyile uNomantu uphethe ke esinye seyikhundla ebalekile la esifundazweni nithini ngenkohlakalo uphiko lwentsha. MEC Nomantu wafakwa in the 6th administration nguPremier Makhura wafakwa manje futhi in the 7th administration uPremier Panyaza. Ngiyacabanga ngaloko ukuthi they've satisfied themselves in that particular process ukhuluma ngayo. Esikushoyo manje ngecorruption as the Youth League is that Bazenje, the current MECs who are appointed coming from the ANC or anyone in the opposition, Sizwe, Panuga, Ipela le corruption, will then speak out against them. So we feel that they've satisfied themselves in that particular process. We'll investigate further, but now in this 7th administration, we don't want any smell of corruption. We want a youth development agenda to be placed on top. Bayanghlebela endlebeni bathi isikhathi sesidliwe yinja sizophinde sikhulume nawe ekhambeni kwesikhathi sibone ukuthi lezi zinto enishoyo engabe ziyenzeka yini. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga. Lowo ke mbukeli weindaba zeSABC emakhaya nawe sakhiwo bekusihlalo weANC Youth League la esifundazweni eGauteng bathi ke bazokhuluma ke noNdunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesufi ngenyathelo ayithathile njengoba beqokwa ke icabinet. Uzokhumbula ukuthi ke sekunesikhathi ihlehliswa igcawu zokuqokwa kwalo leli cabinet njengoba bekungaboni ngasolinye phakathi kwamaqembu abandakanyekayo. Ke igama lami nguCalvin wakadludla endabeni zeSABC ngila eParkview eParktown eGoli. Sibonge kakhulu kwenacebisa. Isisebenzi zomnyango wamabhizinisi kahulumeni osuhlakaziwe kuzomeleke ezilinde izwi elivela kumengameli ngokuthi kuzokwenzekani ngemisebenzi yazo. Okwenzeka ngaphansi kwalomnyango kufakwe ngaphansi kwehhovisi kaMengameli kulandela isimemezelo secabinet elisha. Umengameli kulindeleke ukuba ke achaze ngemisebenzi yabo bonke ongqongqoshe eminyangweni yabo emisha. Ungqongqoshe ehhovisi likaMengameli uKhumbutso Ntshabeni uthi isimemezelo sikaMengameli uCyril Ramaphosa yisona esizochaza ukuthi iminyango izosebenza kanjani. Ngesikhathi salindiwe ukuba ememezele icabinet lakhe elisha Ramaphosa iminyango embalwa ukuze ezokwazi ukwenzela amaqembu eGNU izikhala. Immediately the president announced that DPE is going to be closed. DPSA kicks in with the process of closing down that department, determining the future and the state of what will happen to the employees. Kusenjalo izinyunyana zithi ezinye izisebenzi zikhathazekile ngekusasa lazo. In this whole process, we are not expecting our members to lose their jobs.
because Resolution 1 of 2019 has actually secured their jobs. It's just a matter of our members being transferred to the relevant functions and the line departments that the president had announced. Izinyunyana ziqagula ukuthi kuzothinteka izisebenzi zomnyango wezinkampani ezingamabhizinisi ombuso ezingaphezulu kwamakhulu 200 ngenxa yalezi inguquko. Iqeqebana labashayeli bamatekisi besifazane basemnambithi KwaZulu-Natal lithi impilo yabo isengcupheni ngemva ukuthi besole ukuthi kwebiwe izigidi zamarandi zemali yenhlangano yamatekisi iClip River Taxi Association. Laba besifazane bathi bahlalele ovalweni bangamalungu emboni yamatekisi emnambithi iClip River Taxi Association. Bathi ke uphenyo olwenziwa kulenhlangano yamatekisi lwathola ukuthi kunemali elinganiselwa ke ku3 million amarandi eyakhishwa esikhwameni senhlangano ngokungemthetho. Bathi selokhu ke beqale ukubuza ngalolu daba bayasabiswa. Ayisisaba kakhulu ngempilo yethu futhi ngifuna izwe lazi ukuthi makungakhona ongangivelela kuyobe kuyilento engikhuluma ngayo njengamanje. Kodwa angeke ngithule ngibona vele ukuthi ngizofa noma ngingakhulumanga ngoba sengengahlaselwa ngithi ngiyongena khona eoffice leli eliwumsebenzi wami. Laba besifazane bathi bacela usizo. Sixakeke ngalendlela noma sesibizwa ukuthi wasikhulume namadoda lawa esinawo enhlanganweni kuthiwa wabeka uvolawo ayesaba sabukudutshulwa athi ungakukhulume yini ngoba bazokulinda esangweni angeke ungene ekhaya. Inhlangano yamatekisi iSantaco esifundazweni ithi iyazi ngalezi insolo kepha angeke iphawule okwamanje ngazo kwabezindaba. Kusenjalo amaphoyisa athi lukhona uphenyo oluqhubekayo ngecala lokukhwabanisa. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba zeSABC. Inkantolo yezisebenzi sikhiphe umyalelo wokumisa isiteleka senyunyane ezisebenzi zokusansimbi iNUMSA. Inkantolo ke isiyalele izisebenzi ukuba zibuyele emsebenzini namhlanje. Inyunyana yezisebenzi zokusansimbi NUMSA yeseke ukubeka phansi kwamathuluzi kwezisebenzi zakwa Fort SA. Izisebenzi zalapha zikhala ngokuthi iziphathimandla zenkampani ziyahluleka ukuzibandakanya ezingxoxweni malungana nenzuzo engenayo kanye nokunye okuqhubekayo ngaphakathi. Uvivan Shezi weNUMSA uthi okukhathaza kakhulu izisebenzi ukuthi zisebenza kanzima kodwa ekugcineni azihlomuli ngalutho. The interdict is a temporal one. It's an interim order. The court has not given reasons for this order. The court has said to us that the reasons will follow. So we are interdicted temporarily from the strike. The date of the 28th of August 2024 has been set as the return date by the court, meaning that the court will hear further arguments on this matter and then make a final decision on whether or not to extend the interim order or to discharge it. Any form of package that workers have fought for in terms of remuneration is actually a struggle for that particular surplus. Now, if we are adding this element into these negotiations, we are actually helping the struggle to make workers realize that we cannot stand exploitation and we've got to lay claim on any produce that has been made by our hands. Inyunyana ithi izoqhubeka nokweseka amalungu ayo kuze kutholakale isixazululo. Ukapteni weFrance uKylian Mbappe uyakuthakasela ukubhekana nomdlali oyintandokazi kuyena uCristiano Ronaldo. iFrance izotholana phezulu nePortugal emdlalweni wama-quarter finals zomqhudelwano iEuro eHamburg namhlanje kusihlwa. Ukapteni weFrance uKylian Mbappe ulindele umdlalo onzima uma iqembu lakhe selibhekene nePortugal namuhla kusihlwa. iFrance ithola izitsuku ezine zokuthi izilungiselele emuva kokuguqisa iBelgium ngegoli eqandeni. Non, c'est un honneur. Tout le monde sait l'admiration que j'ai toujours eu pour Cristiano, pour le joueur. Avec le temps, j'ai eu la chance de le connaître, de parler avec lui de nombreuses fois. On est toujours en contact. Il essaye toujours de me donner des conseils, de suivre un peu mon actualité, ça fait plaisir. We've got an incredible opportunity at the weekend to get through to another stage. Yeah, we've been in these positions before now, and
and it's time for us to realize where we are and the magnitude of these things and what we believe we can do and put that into practice. Komunye umdlalo wakusasa iNetherlands izotholana phezulu neTurkey eBerlin. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukeli sizibeka lapha ke indaba zehora lokuqala emini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo Olga Mageba no Kelvin Dludla. Yebo sikhelela lenkosazana uManzuzu umshazi kaneshada ngamaqhoboza kuze kube ngokuzayo usale kahle.